Ziyakhala manje. Lalela into ezokusiza iyodwa ukuthi usubscribe, ulike, ucomment, ushare. Hey, what girl? Ngiyaphila. Alright. Ngiyaqala nje ukubona. Bepha. Sathika la isitolo nani? Sambe vele ongiyakhona. Bayigama lakho? Olami Mthando. No ase. Nice to know you. Azingishaya la sacela ungibonisa indawo nani? Khulileke uphethe. Tshengisa nama-boys la. Ice-on, baba. Emapeula. Sure, mlisa. Ha, mlisa. Shayisa lapho. Isintwa. Sini wasiqono ukethela. Hayi angazi, nangiyazi indaba labafana mfethu. Ubuza kumina. Hayi, ngcono ubuze bona. Alright, okay. Sure. Eksemapeula. Sure. Umgcine nini usiqoko nokethela. Eyongibaqiniso lo beplano kuyophathula ikhehlelo. Hayi wena busu. Ngikhathele mfethu ngamanje mfethu ayingikhathele mfethu ngeke mfethu kunini mfethu siqoqa amabhodlela kodwa mfethu siqhubeke mfethu amabhodlela mfethu iwona mfethu azosisindisa mfethu mfethu DVD kuyoba nemfethu esiqoqa namabhodlela abasibone enkonzweni mfethu awuqoqe mfethu amabhodlela mfethu iwona mfethu azosikhanyisela mfethu izinto zethu yabona mfethu uma mfethu singadlanisa 35 mfethu 35 mfethu kusho ukuthi malini leyo mfethu no uma singadlanisa amabhodlela awu100 kusho ukuthi ubalo u35 rand njaya uma u35 rand njaya kusho ukuthi mfethu singathenga mfethu amaluzi mfethu awu7 mfethu imentshisi mfethu ewu2 na mfethu 8 mfethu ezu5 ngiyabamba iviki lonke lapho mfethu simnandi asiqaleke DVD yasiqoqa amabhodlela mfethu siqoqa amabhodlela xoxa amabhodlela wena sesifike ubale yangani bese mina ngibona ibhodlela wena leka nihamba yodwa mani yendaba amabhodlela mina yabona nje manje mina inkunzi ngiyabuyela uyayela indaba yakho amabhodlela sawubali sosimncane Hayi, kusasa ngicabanga nje yana yeke leya nto Shela nje. Yabona nje lapha. Lapho mina and then lapha ngiyabuya musi. DVD boy namhlanje siyathola boy siyayibona izimpahla zinjani mfethu ngiyibona nasithola ngempela asibangele sibangele Sibona laba bamelana nje. Phara. yes Ayingenzani manje ulimaza kodwa wenzani? Lenzani? Hayi kahle. efusek mafoni Lalela. Nyanya. ani Lalela sesam. Sasam. Ngalinje futhi lapha. Sona sami ngathuse nje lapha. Laba tshela bafos. bafethu cela amafoni ophaqa yonke into nje bese niyiphethe cela amafoni kuphela Cela sami. anti vele wena my sister ukhuluma kakhulu Siwanikele. Nani? kwenzakalani la nenzani sawubali yazo Siyamazi uniyamazi ngoba uyamazi ukuthi ngubani Sama ngisundo ukunuka aletha amafoni baya Masha Hambani. Benenzani first. right Siyabona.
Umuntu angantombi nale moto ayisafiki mfethu. Exactly. Konto uhamba nayo. Konto ngihamba nayo. Apha konto uhamba nayo bafo. Konto uhamba nayo. Ngoba leyo konto othele unokunqola. Hayi bo. Afonkezile nje bafo uphi ungcono ukhuluma ngakho la. Akubona umdlalo lo bafo. Sengiyakhumbula. Wena sasifunda nawe usigagara ngithi wena. Asitshotshela amapeni nesikoleni ungaboni. Usuqale nini manje ukubona eso? Yonke intombi nje unayo. Angiboni. Walayeka-ke ngoba intombi lento enginayo-ke intombi. Angiboni bafo. Because zonke amantombazane azowathola. Yebo impela izowathola uzoshihle kushiye. Njengamanje angiboni ukuthi unayo. Ngibona konke. Ya khona intombi anginayo baba. Futhi nama ukuthi intombi ngeke ngiyithole. Sasifunda naso itshotshela amapeni. Ngithola uVidoras. Ngibona umdlalo lo bafo. Naso ngoma senisamama. Ufuna ukusiprovela namuhla ukuthi mina intombi ngayithola noma yini noma kanjani. Bafo akubona umdlalo lo. Usuka. Akubona umdlalo lo bafo. Umuntu uzodlala osigagara la. Osigagara sabayithanda kanje imali. Sidababa boy. Ibambe nje lapho. Angiyena nje usidwababa. Ngusidwababa seyingane. Mfethu, serious. Ya. Kwenzala ndoda. Yaba sengihlangene sangoma kanjani na mfethu? Usangoma sapi manje la. Usigagara mfethu. Usigagara nje nalo. Usigagara lo weyichamela esikoleni. Useyinyanga manini loyo. Nami ngiyaxoxa nje ngawo umuntu simtshotshela amapeni ehluleka ukubhuda. Uyazi ngitshela ukuthini? Uthini? Ngitshela ukuthi mina kusoze ngithole intombi. Manayo bafo. Unayo nona intombi. Serious la nje. Lo muntu unginyanyisile futhi umfica ngithulele cabanga. Ufuna ukuzongitshela lo nto leyo. Sengizake ngisho ukugibela imoto yasekhaya bengilindile bro. Awuthi abafona ungcono. Yazi mina izolo ngiphambana lo fana lo uCD nalo fana lo mngane. Hayi, uDVD noTV. Lokho man. Ngibafica ngale babhizi babamba inkunzi lapha. Babamba amantombazana awu2. Hayibo. Leke ngisayibamba inkunzi. Ya nami ngithukile. Bafica nje izolo bayibamba. Ngizafika sengilamula nje la. Man, uDVD noTV mina ngibagcina. Bathi sebecosha amabhodlela. Sebebamba inkunzi futhi. Hey, ngithuke nje kabi. Ngibabona bebamba amantombazana awu2 lapha. Bebamba amantombazana? Ekuse ngineplan. Yazi uTV noDVD bengangisiza phela ukuthola intombi. Kanjani manje? Sambe sekubo ngikutshela. Unomtshita mfethu. Sambe baba. Pusek nyunyuni. Hayi mhlawumbe usho mina. Ngisho wena baba, Pusek wena. Mina. Usho yena ukuthi Pusek ngimina. Nyoni. Ngimina, mana bese ngishayelana. Uyazi. Man, Mhlola. awushayi. Ngeke. Awushayi mina. Hlela mfethu, hlela. Ngeke. Woza. Pusek khuluni. Nayi mhlola. Awushayi baba. Bamba la. Wenzani? Mina. Ngenzeka kuwena mfethu. Mana kahle bese. Wenzani? Ngishayelana mfethu. Wenzani? Yabona ke bazokushaya uqwabe. Ayenziwe into Uzowenzani ke manje mfana? bazokushaya. Uzowenzani mfana Pusek? Bamba la. Wenzani? Yaba leo iskebel.
Kwenzakalani? Hayi, ukunge nje umfana. Ngiyade ngikubambe inkunzi kanjani? Ekusaba sekusathe ngokuthi bamba. Awubalekelani nokuwena phela ubambe inkunzi? Hey madoda, ngize ngani? Wena ubambe inkunzi jiye kubaleka omunye umuntu mfethu. Madoda. Okay mfethu. Uyayifuna imali? Uyayifuna imali, uyayifuna. Hayi ngoba siyazi une-pride sokuvumela uyayifuna imali. Mfethu. Hayi phela khona kodwa nje yabafana nje. Uzodinga usizo lakho incane. Something. Asa, la ngashisa kanje madoda sesihamba nje. Uyazi ukuthi Christmas la ekhaya uphinda kabili. Siswami sengize ngakho lokho. Ifoni esandleni. Left, right. Boreke. Uyafuthi ukuboreka kimi mina. Selo mkhuba nje. Oh. Second. Hamba. Nenkani siswami nenkani. Phela asakhulumi kakhulu. Saphela Phone. Yeah. Yes, ngizwalana lapha. Wenze njani la? Kusekulethwa la nefoni. Ukuthi wenzani? Masha babe. Masha. Yaphapha. Masha. Akulunga. Usawona mama. Ambanja. Mafido. Kodwa ngoba wena ngibiza ngofido. Do. Sicela unumber yakho phela ukuthi. Sorry ngicela usuniphazamisa. Kodwa uthe uzongikhokhela kanjani? Kukhokhani? Awume imike umkhokhela ukuthi angimami ukuthi Oh shit! hamba la. Phuma. Kodwa phela futhi ngifuna ngempela phela imali yami. Bese uhambe la ngazokuhlaba ngempama. Isinyama ngasho namanje ufuna ukugeza. Hey bokwabe. Akona umdlalo. Isidwaba kwethu. Futhi mina ngithole lingane. Hayi khona isihambile mfowethu hayi. Ya mfowethu. Awuhlalela. Bangibiza ngomthina tsunami mase ngikhila amakhari amavidena wasihlekisa. No mshayeli mfowethu. Abanye ucashe ngenza xola impeki yashisa insimbi sacela ukuthola ama blessing from my God sande ukuthi ngiqede ngecareer yathanda. Sorry, ngixolisa uniphazamisa manje. Konje mfethu uthe uzongikhokhela kanjani imali? imeleni. Ewu. Awume kanti umkhokhela ngami inkonzi. Take man. Take. Sesuphaqa wakho ngazi noma. Suqalile. Shaw action phela ngithi. Action. Asanibani bafethu mina uSifiso Nxumalo. Manje bangazi ngamafidodo ngiya-act. Nabafethu la ngi-acta nabo engisebenza nabo. Engakusho ukuthi thank you for 1.7k subscribers. Siqhamuka kude bafethu and yeah, we finally reached that goal. Basho kanjani? Hayi mina bafethu angikhulumi nje kakhulu. Wangasubscribe nje. Bese awubuye bese ushuthi lokho into engekho. Siqumbe SA ngenza lonke uhlobo lwe-acting bafethu ngiyaba isigebengu ngiyaba isangoma whatever ucabangayo bafethu kodwa ngaphandle kwesitabane Ese this Dwababa bazane senga yezwa ngithi okay bese subscribe lapho. Okay good